hayi basahleli uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Jesus Christ is the Lord. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Siyambonga uJesu. Sebukhoneni benkosi. Siyabazana bahamba ngomoya bazalwane. Jesus. Hayi babuye baphume kumoya. Amen. Uze sebethi ayisesiyadumize sesigonda kumoya. Hawu. Kaloku kuye kuphunywe kumoya kwabanye abazalwane. Thina lihlala sikumoya. Amen. Ngoba saba ngomoya. Amen. Masikona bazalwane ningahambe nizwa abantu bedumisa ngaphandle bethi sesingena kumoya manje sesizohlabelela. Siyezwini lenkosi. Hey. Sesingena kumoya. Hayi bazalwane thina sihlala kumoya njalo. Sambonga uJesu abantu ayishiwo la bazalwane. Sengisho na next time nje kwabanye mhlawumbe uyeze enkonzweni ezinye zikushiwa njalo. Thina sihamba kumoya bazalwane. Amen. Uthi lapha na uMpostoli Paul kwabaseRoma chapter 8 okholayo uyakusindiswa. Usindiswa kulahlweni bese ehamba ukamoya. So masikhola thina sihamba ukamoya. Egameni lika Jesu. So ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane nami ke ukuthwala lithuba kuba ngibe ngapha bazalwane PE umfana wale KZN endaweni yaseMnambithi Lady Smith. Kodwa ke uNkulunkulu ke wangithatha ke wangisa ukuthi ngiyoza umsebenzi kaNkulunkulu ngale eGauteng. Lapha endaweni yaseMatsheni kuba Matekwane Matekwane. Amen. So bazalwane ke before ngifika nje lapho bazalwane hayi ngaqala ngadlula ezintweni eziningi noNkulunkulu ke bazalwane. Before uNkulunkulu angithatha ngisebenzisa bazalwane ngaqala ngabhaka. It's not easy ukubhaka uNkulunkulu. Hayi akusiyonto ukuthi mhlambe into ukuthi yakhithaza mhlambe. Hayi kunjalo bazalwane. Kodwa kumnandi makwabhaka uNkulunkulu. Yeah. Ungabhanga ungabafundisi ungabhanga umuntu. Ngoba noma sofika ama-challenge endlela uwi. Uyama. Amen. Haya bazalwane uyama ngqi. Amen. Noma sekulinga kanjani uSathane. Inhliziyo yakho bisuke ibambelele kuJesu. Amen. Ubingelela kakhulu inceke senkosi. Amen. Athi noma egameni laJesu. Baba uMlambo. Amen. Bakukhambule. Hallelujah. Ngibingelela egameni laJesu baba bonke. Amen. Ngibingelela Nkosi yami. Amen. Utibongabele egameni laJesu. Utwaze egameni laJesu. Amen. Sabingelela abazalwane egameni laJesu baba bonke. Amen. Nkosi yami inhlobo zamakhaya baba Nkosi yami impunga Nkosi yami hey uJesu siyambonga uba no baba nomkhulu ngaphakathi kwethu. Hey uNkulunkulu sebasuthisile ngoba uthe beyinsuku. Hey bethanda uNkulunkulu. Hey baba abaningi omkhulu abaningi hayi bahlele ngaphandle. Hayi isono sibabambile abantu. Amen. Nkosi yami ngibingelela umama bami mama Majadi. Ngibingelele Nkosi yami umama bonke Nkosi yami. Nosibam bonke egameni laJesu. No Sunday school Nkosi yami nomelela ke ngemuva abanye bakhona. Siyabonga kakhulu bazalwane mase uJesu senjabuleni bazalwane. Amen. Ya silajabula khona. Ngoba yekho enye indawo singajabula kuyo bazalwane. Phela mangajabuli kaJesu thona kusho ukuthi khona enye indawo ojabula kuyo. Amen. Ngoba phela izithelo zikaMoya engcwele ijoy ikhona phakathi. Injabulo ikhona njalo. Imnandi bazalwane ngathi mangifika ensendisweni ama drugs ayinqilazile yo. Hey bazalwane. Ayile ngaphandle kunzima. Hey ama drugs bazalwane insangu. Ayingibambile 4 years ngizama ukuya ngihluleka bazalwane. Hey kodwa ngosuku olulodwa ngizinikele kuJesu kwaphela. Tshwala ngosuku olulodwa impela. Hallelujah. One day. Ngayi ukuthi mhlawumbe ngathi mase ngilive evangelini ngibuye ngihambe ngiyotshontsha. Hayi. Ngosuku olulodwa. Yo Jesu. Ngosuku olulodwa nje into yangiza 4 years. Notshwala angu DJ yawo sound lo bazala angu DJ dance abantu futhi ngangidansa. Kodwa manje senyamala sengiyahluleka. Hey udathela uJesu. Bengidansa nganye indlela. Amen. Ngisilenda ngishaya skin nje mama ntswi. Imkhondo leyivela obala. Amen. Bonke amabhaqa la ngawuthi kodwa manje ngafesa obala ngidansa ngenye indlela. Amen. Kwasho noma ngisindisa la ngikhona ngafika ngadansa phakathi enkonzweni. Ngashaya
ngempela. Phela uJesu akangisebenzi. Amen. Ashaya izinto icala ezinzima. Amen. Hey, ngithathe bazosuma bazalwane bakhipha imali belaqaze phakathi. Igcwala imali besiquka esingaka. Ngithatha igift kaSathane. Ngifaka endlini kaNkulunkulu. Amen. Hey, uJesu wangisebenza. Wathi not la. Jesus. Mina ngikhumule lamalunga kaSathane. Kuzongena amalunga kaKristu kuwe. Amen. Hayi uJesu mayakhipha izinto buzenza le. Hayi bazalwane. Sabantu uhambe kuyo mfuni. Azokulungisisa. Webazalwane bengithanza ngempela. Kwaphela mangifika kaJesu. Kodwa mase fika umoya ingcwele wangiyekisa. Oskini bebashaya impela phakathi enkonzweni. Amen. Kubathi mathembisile bahleli la. Phakathi enkonzweni. Shaya ifedi. Ifedi ngawushaya umoya ngcwele sehlele empilweni nami vele wahamba wathutha. Igula shano la yini la. Hey bazalwane. Yahamba ne present engayizwa ngifika. Amen. Yaphela. Hey bazalwane yaphela ngaze ngamathi Nkosi sengenzeni manje ngisabuza le njabule. Wathi nginophawu kaSathane ekhanda lami. Ngingayazi le nto ngobazalwane. La ngaphandle kwakho bengashukela iqiniso. Kodwa uNkulunkulu mina ungifundisa iqiniso yena ngokwakhe. Ngoba phela ngizange ngishunyezwe umfundisi ngabiza uNkulunkulu ngidayo ngalizizwe. Ngidakiwe. Amen. Wathi wena ungabisaqhubeka ngihamba nabangani yophuza utshwala. Wathi wena ungabisaqhubeka sisasa manje usihambe enkonzweni. Angithethe manje usile wathi nje sasa nje uhambe enkonzweni. Buyele emuva wena. Angabuyele emuva ngawulala ekhaya. Kanti sathi nifuna ungibulala ngalolu suku lolo. Angigcinele emoto. Kwathi manje ngasinda. Kwalimala abafethu kuleyo moto kwamele idrive yini. Kodwa uNkulunkulu wezakho afika ngibamba. Amen. Wasengifundisa iqiniso. Ngafika ngabatshela enkonzweni. Mfundisi wangithatha ngibeka le. Bayibrapa yonke lo wasenjani wangifaka inyawo. Ngohlala ekhaya for 6 months ngikhoza ngedwa. Yila ngibhaka khona uNkulunkulu angilungisa. Wakhipha yonke nokukhuluma ulimi kaDrakho. Amen. Hamba kanjani mfowethu etha? Mocha. Wakhipha lelo limi laDrakho. Amen. Ngoba ufungela uJesu uzokhipha into zaSathane. Wena unjani? Uqhubeka umbisa uJesu uthi haleluya. Kodwa mafika ngaphandla esehamba kanjani? Ngisayedladleni. Anhleke. Mocha hey. Hayi ngeke masungena uJesu. Hayi mhlawumbe angangeni kahle. Yabona masengenile uyakhipha zonke lezo zinto. Amen. Kunjalo. Wakhipha ngakini. Wathatha benginolunye ulaka ulaka. Walikhipha manje. Ulaka. Hayi khaba bezahle uthi manje wakuthinta ukudla kwasandile uzomthola kahle. Ngeni fasting for 7 days. Ngosuku lokugcina ngizolibreaka ngolaka. Ngibathithise bonke la ekhaya. Thathi singani sithi abadala ngithathe. Hey mase ngihlele ngithi hey wena. Amen. Ulaka nginalo. Kodwa uthi ngeke uJesu welapho. Ngokhuleka kuye ngiyolibulala. Ngeke uJesu alibuye ulaka kuwe. Uwoma lulibulala ulaka. Amen. Ufuna ngoba seGalatia chapter 3 lisho njalo iBhayibheli. Uthi lokhu kumele nikulahle, lokhu kumele nikubulala. Khona izona ezilahlwayo ezibulalayo. Bese bulala kumele bulala, ulaka ulibulala wena. Amen. Ngoba ngalahlala umoya ngcwele labantu lonolaka. Amen. Bolibona kanjani ivangeli? Ngoba abantu bakhabula baphosele. Wathi nami ngicwayisana lenkonzo umvangele ulaka ayayazanale. Bamvangela ulaka libakhona. Wathi nami ngizana lolaka mothi ngigcwalisiwe. Angikwazi nokubabezela ngathi bawuthola iqiniso bengadestroy abazalwane impela bathi enadlala leyisono yekalisono. Amen. Funeso ngqwa kanjani manqwa kanje? Amen. Ngabafundisi ngiyabona ngokulunga nabantu abadala nenhlonipho yabona. Ngivele ngicakaze. Ngoba umvangeli phela asifuna isono, uyahlala isono. Amen. Kwashuthi manje kumele ngathi unciphisa kancane uNkulunkulu. Ngizokwazi nabathakathaka bakhulise. Ngoba nabo laba kumele balahle, kumele bangene ezulwini bafuna uJesu. Amen. Akumele siniswe thina sodwa. Uzolamukela kanjani ivangeli lomuntu masubona usumdakaza umthatha umphosa le. Washo ukuthi Jesu uyangisiza ke bazalwane. Waseyisiza impilo yami. Namhlanje ngiyamsebenzela uNkulunkulu bazalwane. Azange be easy ukusebenzela uNkulunkulu. Ngabaleka ke.
umuntu nje uyiproduct yokubaleka kakhulu bazalwane uNkulunkulu wethu angeke umsebenzi engafuni ukuyeka. Hayi khohla bazalwane hayi akuzange kuvune. Hayi kwazi kwakhosa ukuthi athi uzolinquma leyo nyawo leyo. Washaya la dumba langaka. Ngathi uNkulunkulu unile phela manje ngikhuleke abantu futhi basindwa ngikhombisa sephushweni. Ngathi ngiyakhulekela vele lande kakhulu nakuqala. Ngithi mangikhuluma nabafundi inyawo lami ngabe ngikhulekelwa lande kakhulu kunaqala. Wathi ngizolinquma leyo nyawo leli. Uzwa lapha esitratini uhamba nge-wheelchair ngoba unenkani. Wona ethi ngihlupheko. Ngoba esho umama Shabana lo wahlangana nami ngigqoke icathule ehlephukile etshekile namashirt adabukile bekunjalo ngempela bazana ngishaya uNkulunkulu. Kodwa ngathi mangizizwa ukumnandi esondla uNkulunkulu esezela ukuthi wazi wasakhe no5 room ekhaya khulekile. Umuzwa suphele ekhaya kodwa le day ngene uJesu ekhaya kwafanele konke lokho waletha inhlanhla ekhaya uJesu. Amen. Kwakhosa ukuthi manje sengiyaphambuka mina mase ngitshela ukuthi yeka hamba usebenzela. Ngayilahla lapho ke. Kodwa lo Jesu bazana unothando uyasindisa. Mama mngelela ukukhula kuzo zonke inkinga. Mama mngelela uyakunika inhlanhla kubusise lo Jesu. Kuphela nje mawuzomthobela. Inkinga yethu bazana simthobele ke thina uNkulunkulu. Kodwa bazana ngongachitha isikhathi. Bazalwane ngizangazo ngabhala phansi lamavesi uNkulunkulu akuleyo. Ngafika emasengitshela ukuthi hayi mele ngize ngapha. Kodwa ke kwakhosta ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ke. Unginika amavesi nami ngalindele nje ngoba namanje ngiyakhuluma ngoNkulunkulu thothi ngihlelele phansi nje sengiyakhuluma noNkulunkulu emqondweni wami. Amen. Saphendulana. Ayo mama Shabana isikhathi masikhuluma thothi siyakhuluma. Mina ngibhizi ngapha ngikhuluma noNkulunkulu. Ngiyambuza athi hayi usuthuleke awungiphenduli. Manje lento akayifuni. Imzisi ubhlungu. Manje mina ngiyakhuluma ngapha. Umqondo manje manje ngibambe ngapha. Kusho manje mina ngifocusela sengithula. Uyokhuluma yedwa. Athi awuthi ngivele ngithulele kwamanje hayi awuyangiziba ungiphendula. Kanti ngiyakhuleka ngapha. Hayi njalo nje. Ayasezuluni njalo basana. Uthula ngempela. Hayi bazana uNkulunkulu wangisiza. Wathi benginika lamavesi ekuthiwa kumele ngizokhuluma ngawo la ngiqwayisa abazalwane owabeka athi abaningi. Nami ngathathisa ngavela ngathatha ngathi okay la evana waqhubeka into engiyenzayo. 1 2 hawu angisakhumbuli. Hawu lamavesi akwazi ngamtshela madatha yeze ngiyabona ukuthi siyeza lapho uNkulunkulu ukhuluma ngitshela ukuthi mase ngwakhohliwe. Asihambisa mina ngohlala phansi kulayela futhi ukuthi inkosi awukhulume ke ubuyise le awangisiza uNkulunkulu ahlala phansi wayibuyisa yonke into basala. Wabeka konke bazana tho ngifuna ukudlulisa nje akho maningi kakhulu kodwa wabambe. Yabona ukuthi uyakhona usindisa futhi bese umuntu omusha. Yabona umuntu omusha bafuna amandla uNkulunkulu ahlale kuwe. Ungalingi uzokucaba umshado wakhe empilweni yakho ukukhona. Lingi uzofaka eqondeni lakho. Ungalingi uthi inkosi nami ngelinyanga ngifuna ungibusise ngomnyeni ungibusise ngomakoti webazalwane. Nabaye bafundisi bayakuthetha hambo uyikhulekele leyo nto mina ngiyakutshela ukuthi ungayikhulekeli. Useyikhulekela uNkulunkulu mase confirmele. Mawuyinsizwa mase uNkulunkulu sekunikile uzoyifaka le desire kuwe ngaphakathi. Wena ungathi ufuna umeke imali ngishade. Kanti ukuthe wena ngeke ushade. Ufuna ukusebenzele. Benganitshela ukuthi hayi mina nikhule ukuthi nishade mase nikhule. uNkulunkulu ngempilweni lakhe esuke ezulu ukuqhamuka ezulu emhlabeni wayekubeka ukuthi wena uzoba nje. Hayi ndakuthi uhamba ukhulekela umshado. Uthi manje ukhulekela umakoti wakho njani. Webazalwane lethu ukhulelela uNkulunkulu mase kuthintile. Kuthi hayi manje ekhuleka ngoba uyathi useprovide yonke into omfowethu. Umuntu wesifazane nje ungalingi. Amen. Ngoba uthi baba ngicela ukukhulekela engizomthola nje omuhle. Ogcwele nje omude. Angithi yabona uthatha uNkulunkulu ke lapho. Kanti uzokulethela nje isilenda. Ongenalo utho futhi mabashabeleshi. Ngiyayibona lento wena ucabanga ini? Ukuze amandla uNkulunkulu ahlale kungawe ekholweni. Umshado ocabanga. Yabona nami kwakufundisa impela kuthiwa sami sekhulela yonke lento.
kodwa manje ngokhuleka mina kongafiki lokho. Kwangafiki bazalwane. Kwangafiki. Enhlizweni yami nje. Wangikhulekela nje ngifuna uNkulunkulu lonke into umshado ngangenayo umcabango ukuthi ngizoba nawo nje empilweni yami. Ngafela ngafuna uNkulunkulu. Kwasho ukuthi manje inkanuko asinamandla phezulu impilo yami. Ngoba inkanuko once waqala ukukhuleka umshado, Satan uzokubamba ukuthi uyawuthanda umshado. Alethe lento oyithandayo. Ubanjwe ngento oyithandayo wena. Ngoba ufaka noxhaka. Ungambuzanga noNkulunkulu. Kungcono uma une relationship noNkulunkulu. Ngeke nkonzo baba umjwayi ukukhulumile izolo la. Kuthi umele ube nobudlelwane naye uJesu. Amen. Ngibalekile leyo bazalwane. Mina wangisiza uNkulunkulu ngalobo bazalwane. Angizange umshado ufike nje engasho mamshabelana bengiba phambili mangifakaza ethi angufuni. Ngwatshela abantu bana enkonzo ukuthi noma ngangikhanuka mina forget ngeke ngithole. Bebatshela nje sithi ngeke ngithole umshado angufuni. Jesus. Amen. Bengisho kanje ngempela bazalwane ngudistroy futhi uhlakaza. Yeah. Ngithi ngeke. Ngoba uNkulunkulu waqala wangilungisa. Lekhe befika amantombazane ukuthi amancane akathi ubancane asethe ukuthombe sethe ukukhula khulu. Usathana awalethe ngithi ngeze umkhuleko nezingane lapha. Awalethe shaye ingane engaka iketi. Afika hlala phambili avula amathangathi. Amanye ahlala phe ngosofa aphamise nje ukuthi kumele vele aqole iketi ezinemqhele. Kuma ehleli makuthi vele ithanga eliyela. Kuthi manje amehlamale asizwa. Anegazi lika Jesu. Akufuki nenkanuko. Amanye athi ngicela ungikhulekele. Ngicela ungikhulekele. Ngihlaselekile. Ngithi ngiyakhulula ingane ihayize. Kungathi intombazane elalwayo. Ihayize. Ifuna uzofaka ufebe la empilweni yami. Emayikhala nje ngibuza ufebe bese ngikuza kuyo. Bese ngithi ufebe lo mina ngena kimi nako yedwa lakithi. Ewathumela uSathane. Kodwa abantu uNkulunkulu asangaqala ngibhake angilungise. Ayikheli impilo yami akhiphe yonke into yasezweni. Ngabe ngavela ngawa. Wasekuhlela ukuthi hayi manje mina sikhulele nasebusuku. Hayi nami ngavumela ukuthi mina sikhulele ebusuku. Sikhuleke ebusuku. Ngayolanga kwavela kwazi intombazane eyodwa. Hayi Nkosi yami. Thina abafana nje lengaphandle. Bafuna yesa nje yona. Sawasaba nje soyi2. Yellow bone. Yafika la. Hawu yathi mayifika uyangifika ngkhona. Kwasho ukuthi manje hawo usho nje kumfana uNkulunkulu ambulala kulezi zinto zenkanuko. Ngabasumlilo. Ngakhuleka. Satandaza. Wahambe ekhaya. Wabantu ayihlulekile. Omunye weza wathi ngiyeza ukuthi yakhulana ngani manje ngisefuna ukuthi ngize usisomdala ke lo ngifuna uza nami ngizoba kanye nawe sikhule uzokungificelela sengilindile vele ngakuthulela nje ngoba mina ngithembele ngoNkosi Jesu hayi safika ngabuye emsebenzini futhi ngempela hawu usekhona safika la masifika la hayi sathandaza nawe uyathandaza wanginike uhlakanipho uNkulunkulu wathi khuluma nomuntu ethi lana masukhona uJesu uyathethelela amchazela ethi yabona la umuntu ufuna ukukhola uJesu uyamamukela uJesu la izitha zakho zoxolela zonke akaphindanga zabuya ngaloko nje umtshela nje ngamshumayeza umthetho uyizitha zakho zokuzoxolela la kaJesu yaxolela asibamaqhubu amen wavela wahamba aphindanga zabuya nontombazana ngokusana wayefuna ukungatheka kodwa uJesu wazi wangisiza ngoba imfihlakalo engayenza angizange wamosha amandla uNkulunkulu angineletha ngisindisa amen lento nginokufakaza ngayo futhi anginamahloni ukufakaza uNkulunkulu wayilothi ngifakaze nabantu abasha uthi mina sithi ngasindisa ngizange ngibuyele ukuyobuka ipornography ngamehlo ami angizange ngathi ngivula ifoni ngithi sengiyabuka ama-pornography nazi inkanuko angikaze amen sithi ngasindiswa angikaze ngize ngimasturbate ngilele ngezandla yabona lento leyo hawu anginamahloni ukhulu ngoba wangisiza uJesu angibuyelanga khona lapha
Unokugijimisa intombazi amantombazane nkosami. Ngoba lona nje esefikile nje nkosami ozabuhle intombazane ngizoyishada. Angizange kwenze. Amen. Ngoba ngathi mangikhola ngisindiswa ngempela uNkulunkulu esebenza yami impilo. Lamandla anginika wona angizange wamosha. Ngavele ngahlala phansi ngamfuna uNkulunkulu. Wase isebenza impilo yami. Wangilungisa ngenze lokho akufunayo. Ozoba isibukele kwabanye mahamba isikhathi. Into enginikwe yona bazalwane engizokhuluma ngayo ukuthi don't become a demon feeder. Umusindisi. Amen. Don't become a demon feeder with your power. Ngalamandla uNkulunkulu akunike wona musu ukufida amademoni ngawo. Baningi namhlanje ekholweni sebewile abanye bayahluleka ngoba amandla uNkulunkulu abanike wona bawufida amademoni. Don't become a demon feeder. Abanye bathi siyakhuleka sifuziseke ngiyinkinga amandla uNkulunkulu akunike wona wafida amademoni. Inqwaba abazalwane bayakhonza bakhuluma ngelimi enza yonke into kodwa amandla bahlezi baphakela amademoni. Baphakela amademoni. Webazalwane nje mangizwa lento ngase nami ngibheke impilo yami from inqala nje ukukhula ngamothi hawu noma ngizange uze ngiwaphakela amademoni. Ingakho nje uNkulunkulu wayibamba impilo yami ngaba strong ekholweni ngoba bazalwane ngaze ngakhipha ngisho i-tattoo bila emzimbeni wami. La bengisithukile ubona senginesibazi nje bengisithuka i-tattoo la. Ngingakakholwa ngakho ukuthi ngiyoyikhipha ngoba bengilalwe emaphushweni ngikholwa ngilalwa. Ngilala amademoni amandla kulo ngiyona wafitha namademoni. Ngithi Nkosi uma ngikhala ngomuntu zami yini Nkosi uthi manje i-tattoo ngine covenant no Satan. Wangitshela ukuthi kumele ngiyoyikhipha. Anginamali kodokotela ngahlubula ngahlubula isikhuma afake irazor la ngafaka ilokhu njani ispray ilokhu njani isiphikile shisa isivuthayo ngadabula ngayikhipha phansi le uze ngiqame namakhava ntangilana pushela ba bengidemon feeder. Now uyalalwa is because of we demon feeder khona ikhava ntekuwe namademoni. Ngoba ulalwa nje khona iprocess omele ungene kuyo. Musu ujahela ukuyovutha ungakhishwa uthi ube demon feeder. Akhishwa qala ube demon feeder. Kwazi uzoma phambi kwamntwana baNkulunkulu ukudumise wenze yonke into. Mfethu ufakazile la. Ngathi awunkosi awu uyakhuluma. Yakhuluma inkosi athi yabona lento ekhulumayo exactly nami lento engizwile. Amen. Uthi abazali bangama demon feeder. Uma demon feeder bawathatha amandla kuwe. Masawathi batshala into ozobhiza ngalibandla. Yethu ubona abazali abaningi inhliziyo zabo zimbi. Beba mamagubu bangama demon feeder. Amen. Ungabi demon feeder ngamandla uNkulunkulu wabeke kuwe. Uyabona ukuthi Jesu mfowethu engabuye kuzola ibandla lakhe. Ingoba abazali abanawo amandla okuma phambi kobuso bakhe. Ngoba namandla bafitha amademoni. Amen. Ake sifunde izwe Nkosi. Before siqhubeke. Jesus. Ake sifunde lapha na kwaJohn. Ngoba John chapter 1 verse 12. Bese singazi ke bayosifundela ngesixhosa abantu. John chapter 12. John chapter 1 verse 12. ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu isihloko. Verse 12. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Amen. Amen. Cela sikhule. Baba siyabonga egameni lika Jesu. Jesus. Izwi lakho liyaphila namhlanje Nkosi kulemini. Nanti kulo baba tosezulwini. Khuluma ngale empilweni zethu usiqondise usiyale singabantwana bakho. Ngiyasinikela kuwe nami Nkosi usemse lo mzimba ukhuluma intando yakho Nkosi ungafaki lokho ukuhlakanipha. Ngoba izwi lakho liyaphila Nkosi liyahlulela zonke izinto zenhliziyo nemicabango. Liyaphile lakho izwi Nkosi ngimelana yonke imoya yamasathane nama devilship engaphazamisa izakho empilweni zethu nakubantwana baNkulunkulu. Ngegama lika Jesu Kristu Nkosi ethephila siyacela ke babotho sezulwini udumo lonke lungo lakhe izibongo zingezakho. Khuluma ngalo izwi lakho babotho namandla wonke.
kube Nkosi ukuqonda kwethu nokwazi. Sisize babatho sezulu namhlanje usisa abantwana bakho. Konke okubekile abatho sezulwini ngidlulisa ngoba kunjalo Nkosi. Nginganciphisi ngandisi Baba. Ngisize ungawukele babatho sezulwini. Ngegama nangegazi lika Jesu Kristu Inkosi ethephila. uJesu Kristu Inkosi. Amen. Amen. Lethi iBhayibheli la bazalwane. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Masisa kulomhlaba sasuke ezweni sinamandla vele kaNkulunkulu. Kodwa lamandla sawaphithela kuSathane. That's why abantu baqhamuka efebeni lamandla aphuma kuye. Abantu baphuza utshwala Sathane ushaya lamandla kubo. Bayabhema ushaya lamandla. Bakhonza amadlozi, inyanya, konke lokho ushaya lamandla. That's why abantu befa molahle esogwini ngoba lamandla abasena ubuyele emuva ekhaya ezulwini. That's why befa beyolahlwa. Kodwa thina masiphenduka siza kuJesu. Lamandla uyawa restore masithola kuye. Awabuyise kithi. Inkinga yethu esiyenza siyamosha sesila. Yeah. Amen. Siyabhidliza futhi. Uzwa kanjani lezo usiwamoshele lamandla na? Lethi iBhayibheli la. Abamamukela abanika amandla ukuba babe ngabantwana baNkulunkulu. Lamandla lankama ingena kuwe. Azokwenza ukuthi uhluke kubo bonke abantu basezweni. Yeah. Nasekhaya lakho babonke noJesu omkhonza uyaphila ngempela. Yeah. Lamandla mayingene kuwe mayintombazane uhamba uphansi abafana bekuthinta uyaphela nabafana bezi kube bezokushela ngoba unamandla kaNkulunkulu. Amen. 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 Akaphakathi kuwe. Mayenzisa uziphi uyavala. Ngoba lamandla kaNkulunkulu angaphakathi kuwe. Amen. That's why uthi masikhola silisiwe asiqaphele namhlanje ukuthi lamandla uNkulunkulu asinika wona asingawamoshi. Ngoba lamandla mayingene kuwe ngaphakathi noma bekuthakatha uthakatheki. Mina ngufakaza lo ekhaya lami le abazali babulawa siqala nje umuntu uyaqala uyakhula ukufunda isikole abazali bafa bobe bathakatha. Sikhula siyingane ukuthakatha nokufa ekhonqamule nje isindisiwe. Bazama ukusithakatha kwathi manje asathakatheke ekhaya. Sengena amandla kaNkulunkulu. Amen. Amen. Yiyo lamandla. Ngawabamba ukuthi awangamosheki empilweni yami. Ngoba wanza amandla achitheke empilweni yakho bozofunda kuba bathakathi vele. Yo, cheers. Bazokwenza yonke bagcina baphendula iTV worship nawe ukholwa. Ngoba lamandla wachithile wamosha. The more uwamosha amandla kaNkulunkulu kuwe. Idimoni elimonitayo liba likhulu kunawe. Uzothi masuqala yakhuleka uvela uzele emkhulekweni. Because lamandla waseka seke lamadimoni asawamuncile. Ngendlela ophila ngakhona ongamvezi ngakhona uJesu. Ngongaqapheli. Uthi ufunda iBhayibheli vele iqobo uzele ulale. Because of lamandla wasekho kuwe sekhishiwe. Kodwa letha usaqala ngiyambonga uNkulunkulu mama Mjaki. Uyifakaze lento izolo. Wathi ngosingesambulo. Inithi izichilelo. Thatha ukuthi nginalokho ngawe. Uthi uliyekile uthando laqala. Uthando laqala uliye ngoba amandla wasekho kuwe. Asephumile lamandla. Ngoba zangu uzuqaphele. Amen. Aphumile lamandla. Vele kuwaqala uzovele kushabalala. Ube nje umzalwane nje oyenkonzweni ongasavuthi ongasabanda ozivivi. Sithi sizokuphaza. Onje benje. Yabo. Into efunakalayo bazalwane ukuthi lamandla uNkulunkulu masinike wona namhlanje umqondo kawuguqula ukuthi uzowagcina. That's why namhlanje bazalwane bezila ukudla kodwa kunzima ukulala nomkhuleko bawubaqeke ngasasa. Sekunzima namhlanje bambo uthi hayi ngizozila 7 days athi hayi ngeke. Ngoba ngidle ngiqaqe ntambama. Akasakhona uhlala isikhathi eside emkhulekweni. Because amandla asekhishini.
uyayilwisa phela yonke le nkosi ngoba uyazi amandla siwathola khona ezweni siwathola ekuzileni ukudla siwathola khona ekuthandazeni ekudumiseni uNkulunkulu ushale izinto lezi ezosinika amandla usaphana namhlanje into exoyisa ukuthi asingabini ama-demon feeder abantu abasha ungabi demon feeder empilweni yakho uma niphatha ama-smartphone namhlanje be very careful wena useduze kakhulu namadimoni azokuncelaza aqede ngalento nje le nabazalwane abadala nje baqeda amandla akasifunda phana izakha Proverbs chapter 20 verse 29 uze ndishola inkosi uJesu into omusha uze thini iBhayibheli egameni lika Jesu Proverbs chapter 20 udumo lwabasha lungamandla abo nesivunulo sabadala singukumphunga udumo labantu abasha lungamandla abo yabona udumo lakho phambi kaNkulunkulu amandla akho lanka kunike wona umele uwavikele noma those kunjani ngoba wabakhelesa sophela lamandla ma Proverbs chapter 20 verse 29 udumo labantu abasha amandla abo namhlanje abantu abasha uyayishaya lo dumo labo kubo ngawo lama-iPhone 4 langa mawubuka iphoni noma thiwa uyayibuka nje kuphela uyawashaya amandla kuwe uyawaqeda amandla kanti asho ukuthi ifoni oyiphatha iba ngcwele nawe obungcwele kodwa mawungekho ngcwele enhlizweni yakho ngeke ibe ngcwele ifoni yakho udumo labantu abasha amandla lamandla uNkulunkulu unile manigijime ngawo nimsebenzele namhlanje nikhona ukumsebenzela uJesu ba amandla awasekho kini qaphela mawukhona ukuthi angawashaya senamandla empilweni yakho qaphela ngempela ngoba uzowashaya lento leyilimaze kakhulu bazalwane abazana bayavutha ekukholeni masihlanganise la kodwa hamba kuyombheka endlini eyedwa yonke into ayibona la yikho endlini uyabuhuqa ubuthongo mafika endlini iBhayibheli akalifunde mafika endlini uyenye into wazi umathi uye novuthayo lapha uvutha umlilo owesikhashana kodwa masendlini ayikho leyo nto ngoba lamandla wasekho uwathenile usithi wakhiphile namhlanje uNkulunkulu uzowabuyisa lawo mandla wena kuphela mawuzothatha isinqumo ukuthi angeke ngisabuyele emuva ngiyawamosha lamandla Nkosi uJesu kodwa noma ungarepent uthi awungonile Nkosi yami ngiyaqoza namhlanje ngiyaphenduka kodwa mawuzobuyela emuva ungafuni ukufuna uNkulunkulu ngeke abuye amandla kuwe uzogcina usuwile ekholweni Jesus ukhonze la uhlale nesona enhlizweni yakho Amen. ngoba lamandla awaqapheli ufuna uqhubeka ube demon feeder ungabi demon feeder nange imicabango yakho hey bafida amademon imicabango emibi ihlale la kuwe ubanqula abantu bavule ubabambule nje benjalo ubaveza ubunqunu babo ngoba nomqondo osebenzwanga awuyithola ngidilive nje umqondo wakho uyele emumva uyomfuna uJesu awuguqula umqondo wakho ubenze ube simesisha ngoba uzoba demon feeder kuze bayinini na musu ba demon feeder umukholwa uJesu akabuyi nje ngoba abazalwane bangamademon feeder bagxilana enkonzweni alukho uthando ithelo zikamoya ngcwele asekho enkonzweni ushaya usathanda ba uvela washaya amandla kubo wathi uze ngibabambe labazalwane angishaya amandla bese la bathola khona amandla nginqamule lento ethi akulungile noma khona 5 minutes right ubona umzimba wathi hayi ngikhathalele mina uNkulunkulu mangikhulele 5 minutes ngoba ngakhuleka kakhulu ngivele ngizele hey amandla azophela
mase la ekholweni kuzuma ungawekholweni kumele hlezi lamandla agcwele kuwe nawe uqaphele yethiwa ukhona inhlambuluko so lethi lamandla angashayeki kuwe ngoba uhlene nesono ngaphakathi kuwe ayaphela lamandla ayaphela every day ayaphela usathane bazalwane usile akakhathali Jesus unohlala ukhathali Amen. yena akakhathali namhlanje abazalwane asenzeki ibona zandala bebehamba bonke Paul phila abantu kube njaka nje bethandana kodwa namhlanje akusekho inkonzo ngoba lamandla ashayiwe bawathathile bawafida amadimoni uyabona uma umntwana kaNkulunkulu akulethela lamandla uNkulunkulu bese lamandla leyawatshontsha kuwe maye kubona hamba isikhathi awuthola ithole deliverance nawo umfuna uNkulunkulu ngoba usinika uNkulunkulu isikhathi esithize uthi makunika lamandla uqhubeka umfuna uzindla ngaye uthanda into zakhe leThothi iBhayibheli laseKolose chapter 3 funa lokwaphezulu nakwaphezulu ngoma ufuna kwaphezulu nokwaphezulu amadimoni awabunasabelo uzoqeda lamandla kuwe awungitshele namhlanje bangakana nabafundisi bamanga obaphakele ngamandla akho Jesus ungasho mina angazi baphakele angazi make walana emaphushweni bathi uphakela bona lamandla kaNkulunkulu yabekuwe uyawadonsa usathana ahambe ayonela bafundisi bakhe bamanga uthi nizokwenza imangaliso nivusa abantu nibaphisa babegula kwenze imanga lesamamele kamanga ngoba lamandla wathatha kuphi bantwana baNkulunkulu that's why nawo makhona usindisiwe lamandla bawathatha kuwe mawungafuna uqeda ulaka empilweni yakho ingane ekhaya mama zacafula uyathetha uyabele kumoya ingcwele bese bawadonsa lamandla bawathatha bophakela abafundisi bamanga uzoba idemon feeder kuze beyinini na uthi labantu bangizonda ngicabanga ngakho hleli kuwe bangizonda mina abangifuni hayi mina bangifuni noma thoba bayakuzonda bakufuni kodwa wena ungabazondi bathande ngoba into ibalekelayo angashayeka amandla kuwe ngoba wenza into abayenzayo uzoshaya amandla ngicela ukuthi mina bengifike khona ngizingela abazalwane noma ngene baphuma ngizingela kohamba isikhathi ngayilahla la baqala khona ungishaya amandla ngayilahla manje mangifike nje enkosini ngima ngimbheke ekhamba lapho uyangizonda vele lo akangifuni uthi ngizama ukuthi ngihambe yele ngakhohlwa ukuthatha amehla ngasama ehla kuNkulunkulu ngase ngwabhekisa labantu abangizingela enkosini abangifuni kanti bazawashaya lamandla noma ezingela kanjani ekholweni khohlwa nibo ukhona uJesu uzokulwela ngoba lamandla azophela kuwe uzophethe esihogweni ukhuleka elimi zakho isiphetho sakho uzothi nayo senkosini kanti ayikho inkosi sesihogweni yakhala ngoba lamandla bengasekho kuwe bazalwane Nkosi uJesu ayekabuya uma ibandla lakhe amandla engekho ake sifunde lapha nokuLuka sifunde uLuka oh my god hello Jesus okaLuka 21 kuverse 24 yo lamazwi onginike wona bazalwane abhak lamandla uyabona ukuthi esengabuyi bazalwane nanti into evimbile into evimbile yiyo le yilamandla ba ibandla mankoti kaJesu uamandla aphelile usengcolile ungcolile izofika kanje uJesu izokwenza kanjani irapture umuntu ozokhula ethi Jesu ubuzwa ndibandla lakho umuntu ozala ukuthi usemandleni ngempela usemandleni ngempela siyalwa la ikholo lakudlala azange uzotanasa masijabula sigcita sijabula la ingoba vele ijoy kamoya ingcwele manje sijabula kodwa qaphela ujabula ukungashaya amandla masefunde izulale amadimoni azokunqela wonke lawo mandla basobha nje ngalokho masamela khuluma uNkulunkulu liyazi uyalala be very careful ngoba amadimoni uyazi ukuthi umuntu usasenda mkhiphe emzimbeni la elele phakathi enkonzweni isikhonza once walala enkonzweni usekhiphile letha uphupha ukhona la enkonzweni ukhona ngomzimba kodwa wena ngomoya wakho ule phambili uvuka lapho usiyadidisa awusanothi kuthiwani ubikwenzakalani kade uphumile emzimbeni ngoba lamandla waqaphela be very careful ngalamandla uNkulunkulu basalwane engiyokubona ilothi asingabi namademon feeder asingabi namademon feeder masikholwa ngoba ngale kwethuna siyozilanda phambi kaNkulunkulu uthi lamandla asinika wona sawenzana
sawafita amadimoni. Luke chapter 21 verse siqala phana ku verse 34. Verse 34. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa nokunaka okwaloku kuphila. Lunuzume lolusuku ningazelele. Asime lapho ke. Xwaya, mawumzana ukho uyaxwaya. Kuze lamandla kuwe angashayeki. Xwaya, kodwa sinabazi nabangaxwayi. Amen. Bafuna ukuhamba ngama gift, minus ukuxwaya, minus nomoya ingcwele kubo. Kubhlungu uhamba nge gift minus Holy Spirit. Ngoba le gift yakho noma usesona iyasebenza nje sesonweni. Udlela ifoni buya kumfana iyasebenza nje gift. Uyashumayela uyafakaza. Wenza kuyahlabelela ngoba vele uhamba nge gift minus Holy Spirit. Mazihamba nge gift minus Holy Spirit. I gift yakho noma thiwa uyavuka ekumfana noma thiwa unjani noma thiwa uke waqamba amanga manje. Ayikhibe into egift ukuthi ake ngiyohlambulwa before ngiyoma phambi kwabantwana baNkulunkulu. Ngoba vele wena uhamba nge gift minus Holy Spirit. Fakazi my brother uthi baningi bajahela ukuzoma benze umsebenzi kaNkulunkulu. Bengazange babhakwa. Uyabhakwa before uzoma phambi kwabantwana baNkulunkulu akudlalwa. Ithi babe nasixwaye inhliziyo zingasindwa. Once inhliziyo yasindwa amandla kaNkulunkulu awasebenzi kahle. Amen. Qaphela lento. Manje wakhathazeka nje kwafika inkathazo ku. Hayi. Bheka uNkulunkulu yakhatheka off. Inhliziyo ibivile ebuhlungu bese sebusole yashintsha. Kunjalo. Lapho ke amandla kuzohlala kanjani ke lapho? Umoya ingelo thesa khathazeke ngalutho. Uzo-operate kanjani usukhathazekile? Ubuso lesebuswaqile semthe. Amen. Lethwaye ukuthi kumele inhliziyo sifane nezengane. Esithembele kuNkulunkulu kuphela. Ngoba washo uJesu, masingaphendi usifane nengane, ngeke siubone umbuso wezulu. Ngeke siubone. Ingane mayincane isuyibhekele umzali, ayiwamosha amandla entweni eziningi gijima ishonele nale, isuyibheke umzali. Nathi mina sibheke uJesu. Singamosha amandla kaNkulunkulu. Ngoba ngesixwaye ngokuminza nokudakwa nokunako lokuphila uyazi abantu badaba. Bengaphuzanga ukuthi utshwala. Badaba. Mawubuka le story bekhisana befusana inkanuko ine spirit udakiwe. Uphuzile ngoba nje idalisa umphefumulo wakho ungaxhumani noNkulunkulu. Zonke into obukayo lapha mtholifa uNkulunkulu in the spirit usukuphuzile. Ngoba lento oyibuka lapha ingena kuwe ngaphakathi bese ikhontrola ama feelings zakho. Usuzowenza into uwenza ile moya. Umuntu masephuza utshwala wenza izinto bengekazenze mayiphila. Amen. Nathi lento lezi sasemhlabeni ukunaka komhliba phela sixwaye nokunaka kwalokumhlaba ngoba losukuma lelo suku. Ngoba qala unaka lezi zinto lezi zishaya amandla kuwe. Lento futhi ngithanda kulungisa ngefoni. Hlala i-hour la. Ufuna nje ifoni hlala i-hour ibuke. Ucofa uba into. Emva lokuyibeke phansi, thatha iBhayibheli bona 5 minutes uzoqeda le Bhayibheli. Kunjalo. Thatha nje 5 minutes ubone uzoqeda yini la. Ngoba lamandla usuwafita amadimoni. Uyathanda lamafoni idimoni leli. Amen. Mangasiyo umntana kaNkulunkulu ogcina umlilo namandla lizobusa. Bangakanani namhlanje babusa ama cellphone. Abangamadimoni feeder nje. Badena la. Yenza yonke into la. The mouth isikhathi la usukuromensana noSathane. Bese kunika la uthando lakhe wami lo bese kunika uthando. Uthi uyithande kakhulu lento. Ashadise namadimoni oWhatsApp. Ashadise namadimoni oTikTok. Ashadise namadimoni oFacebook. Khona uhlala kakhulu kuWhatsApp, uhlala kakhulu kuTikTok, uhlala kakhulu kuFacebook. Kodwa masamane uze uthande naNkulunkulu asekho. Ngoba na vele amandla usufita amadimoni. Uwafiti. Hayi. Bengasupporte phela ndoda aziradi. Mina ngizokutshela zikho right lezi zinto lezi. Mawungaphatha le phone, wayithenga lengane yakho umzali, ingane kungenayo umoya engcwele, uyinika certificate kwesihogweni. Certificate kwesihogweni lesi. Ngeke imthobele uNkulunkulu ingane iphethe lento.
Amen. Noma hayi khona iBhayibheli la, aliphili iBhayibheli la. Lifile. Noma ungalivula ulifunde, uthi ngeke ngilithenge leli, ngona ngithenge cellphone unamanga uyadlala. Ngoba uNkulunkulu ayiphefumulele yileli. Elisinika amandla. Lelelana nogcobo lika Sathane. Amen. Lelela unogcobo lika Sathane la. Yebo ngiceke Nkosi. Lelela nogcobo lika Sathane. Mina ngajela kanjalo bathiwa iBhayibheli mina ngifunde lelela. Yebo. Ningixolise bazanixolela kakhulu yasikhuluma izinto angifihli. Kwathiwa angaliphani no highlighter. Ngoba ngiyamake up. Awathi kukhuluma isidaywa sawumoya usiphile nathi. Wasiphefumulela. Once waqala wafaka ama makeup, waqina nani usuyamjaja ngithi. Ngithi uNkulunkulu usuyashintsha lokho akwenzile. NeBhayibheli liphefumulela uthi limbhalo ukuphefumulela. Once waqala wayihighlighter, uyayimake up. Uzothanda kanjani iBhayibheli makeup iwe na? Uzo-enjoy kanjani phela makeup iwe? Hayi bazalwane yabona indaba yeBhayibheli hayi. Inzima. Futhi yabona maselifile mina yakhona ukulisa. Ngize ngidabona manje leBhayibheli selifile. Bese ngiyatshela ukuthi libulawa ukuthi nokuthi. Hayi khona ezinye ngichaze la esibulala iBhayibheli. Hayi kufanele ichaze abantu abashadile. Ibona abantu abashadile ngabatshela ukuthi okay, upassport engafi iBhayibheli. iBhayibheli liyafa. Once waqala wadweba lithi uyalibulala. Yonke into uyayicisha, uyayi-erase. Noma thina ngi-highlight ithi bona in the spirit suyicimile. Uyalibulala kancane uyalibulala. Lethiwa mina ngazi ngathi ngama iBhayibheli. Once aqala iBhayibheli lami ladabuka lathi ngihamba yothenga elisha. Ngoba nawe uyazi waqala wadabuka nje walimala nani noma uyothunga ngithi. Wenze yonke into kodwa ngeke usaphila kopha ngendlela efanele. Uyafa gradually lokhu uphela. Nali iBhayibheli wasaqala dabuka seliphela amandla. Wakhosta ukuthi bazalwane angalibhali iBhayibheli. Ngikhule ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe lingene inhliziyo nami ihlale. Kuze ngabe demon feeder. Qaphela into esishiwo bazalwane ngoba likhuluka. Ake siqhubeke sixwaye singathi bengisakhuluma indaba ukuthi abazane bayadaka nabo in the spirit. Yabona into edala abazane in the spirit. Uhlala nabantu abahleba abantu la. Uthi ngeke ngihlebe mina. Ngizothula nje. Awubakhuzi nobakhuzi bakhuluma. Usanibani unje. Uthi azange ngikhulume lutho uwonile. Mina ngitshela ngalento mina ekhaya Moses bami abakholwa. Umuntu uyakholwa behlala nabo lapha bekhuluma zonke izinto lezi bebehleba ngabantu. Bakhona umunye umuntu abamhleba u2. Bathi usibanibani unje ekhala yakho wenza lokhu nalokho. Mina ngihle nje ekitchen ngiyadlela eqethe lapho. Ngiyaphuma ngingongela futhi ngale endlini ngiyahlala nje kamnandi noNkulunkulu. Ngathi mase ngihamba ngimbona umuntu iqhamuka lapha ngami uthi ngilimele. Wathi mayiqhamuka yasidlala into loyana thiwa unje sengiyamjaja kumoya ngiphuzile. Bengiphuza lapha mase qhamuka lapha lento ngiphuza siyaphuma. Qaphela nawe ungabe demon feeder ngento ozizwayo. Ngoba uJesu uzosala. Bantu ngoba uJesu nginjalo bezosala. Uma ngiphuzile ngaphakathi nje. Bazalwane, nendlela okukhuluma kuthiwa imcingo yomnyongo empela. Akuhlali. Funa abantu abazophanga impela uNkulunkulu abasize. Ivangeli athanjile, hayi mina ngithambise ivangeli ngeke futhi angisose. Ngeke ngithambise ivangeli. Ngizolimise nje liqine linjalo nje. Ngeke ukuthi manje sengikonja kwesami sengilala kodwa manje awuthi ngithi ukuthambisa kancane. Ngoba bengashumayela enye into mayezongibuza umuntu umthetho mina hayi kodwa ke uNkulunkulu mina ngitshela ukuthi nokuthi asivule ivesi asiyevesini nathi late ngoba khona eDiphetheni kuthiwa indaba zoqhina mina uqhine ikhanda lakho ngathi mina ivangeli nganiwa uNkulunkulu ufuna lelo lezinje ungaziqhini. Amen. Ngoba uqhina amadimoni azohlala la enkothweni yakho. Amen. Awuqhini wathi hayo ngathi asamsekizayo
Samfundisa hayi. Samfundisa chapter 3, cishe verse 24. Uthi esikhundleni senwele akuzange kuthiwa ama braided hair, kuthiwa inwele lezi elungisiwe uzoba impahla. Ngabatshela balishana ivele akunonciphise hayi kodwa ke ngoba lezakho lezi hamba ulukela uba ufuna ukuba uba uthwale ekhanda. Amen kunjalo. Mase sikhulu zafule zehle kahle. Uyolukela ubani ufuna ukuba lezi iphayile ziletha usathane khona abantu bezoshala ezicele bazosigabisa. Wazi umuntu wali kumqino omuhle akasafuna ukuthwala ufuna ukubuka phela. Funa mangibone kahle emsebenzini shaya ngeshothi engcono. Hayi bazane ngixolele mina noma ngabe bekanivuma ethi inamba loqhina kodwa uNkulunkulu ngeza ukuthi asiqini. Awukazi uthola umbhalo othi akuqhina. Asikwenzi. Umuntu oqala waqhina asaligezi lekhanda. Uzohlala kanjani moyo endaweni engcolile na? Cha mina ngibuza nje kuphela nje lokho bazalwane. Uzohlala kanjani? Sengidlulile lapha ngane ngene kanjani? Angazi. Kodwa nje ngiqaphela ukuthi ungabi demon feeder empilweni yakho. Lithi masixwaye. Nokunako lokuphila lunuzume lolo suku ningazelele and lazumana singazelele lusuku. Uthi verse 35 ke mvulo verse 35. Soze lapha ku verse 38. Verse 35. Ngokuba luya kufika njengogibe phezukwabo bonke abahleze emhlabeni wonke. Yeah. Verse 36. Ngakho lindani ngesikhathi sonke nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kuko konke lokhu okuya kukwenzeka nawo kuma phambi kwendodana yomuntu. Amen. Uyezwa ngithini iBhayibheli la? Amen. Lithi sikhuleke ikhathi zonke ukuthi sibe nani namandla okwenzani okuyokuma. Phambi kwendodana. Yonke lamandla awashaya usathane empilweni sethu. Uthi akafuni siyoma le. Ufune lamandla sofita amadimoni. The twice namhlanje asingabi ama-demon feeder ngoba ngesikhona ukuyoma phambi kwendodana kaNkulunkulu. Asiqapheleni webazalwane masingabi ama-demon feeder ngoba ngeke sibe namandla okuyokuma phambi kwendodana. Letha uJesu engabuyanga, letha uJesu namanje sithi simlindile. Abanye bathi buya Jesu woza manje. Hey zinzima isemhlabeni ungambizi mawuzazi ukuthi usase-demon feeder. Amen. Ungambizi. Qala usilungise. Kuphela uba demon feeder kuwe. Yeah. Uthwala amandla kaNkulunkulu. Uthi as from now angifuni kwafida amademon noma ngayiphi indlela. Yeah. Amen. That's why asingaveze imizimba yethu. Eyaphela amandla kokuvezela umzimba. Mina ngakhuzwa ngesikhipa lesi sigqoko esingaka. Isikhipa lesi esingaka. Hayi nokuthi sikala siveza amakhopha ayivest. Lesi sila esiveza izandla lesi. Wathiwa mina ngasigqoki. Wathi uNkulunkulu maye ngasigqoka azophela amandla. Amen. Ngahamba ngasigqoka mina. Ashayeka amandla. Amen. Ancipha ngoba ukuthi ayancipha. Wangitshela ukhumbuzo ukuthi ngakhetha fihla wena. Sengikhuluma nabesifisi abesilisa angikhuluma nabesifazane kodwa ngikhuluma okwenzeka kimi lesi singaka lesi ngoba abantu besifana kuthiwa nani manosana zifihlele imizimba yenu yonke ngoba la mawuveza umzimba wakho kuthiwa iyafihlwa mawuveze ngaphandle bashutha ngama-arrow le arrow izongena kuhamba ne-arrow empilweni yakho la uhamba khona uyalala uyavuka ne-arrow kaSathane ihleli iyawancela amandla everyday iyawancela and izokwenza ukuthi qhubeka ufe kakhulu lezingubo noma sebekushumayeza ungayeki ngoba une-arrow vele uveza umzimba wakho ayaphela amandla. Asiqaphele singaba ama-demon feeder bazalwane. uJesu uyasithanda kafuni solahlwa. Ukukhuluma kwakho uyazi ukuthi nangokukhuluma uyidemon uyaba idemon feeder. The more ukhuluma amanga in the spirit bayadraina. The more ukhuluma too much ukhuluma kakhulu. Ungakhuluma into zaNkulunkulu in the spirit bayadraina amandla ayaphela. Amen.
emsebenzini bengisebenza khona bebethanda ukuzongiphazamisa bengakhulumi nabo bengikhuluma nje nabo mase buza ngemsebenzi batshele mase beqala ukuvela indaba zabo lesethe ngivela ngethulele bangishaya indlela engayinakanga beza kahle bazongibuza indaba yevangeli Bulisandile we umuntu wesifazane egqoke kanjani yabona labantu bafuna ukuphenduka oyedwa phakathi kwabo esenzela uSathane futhi lo usisi wami bangibize kahle umuntu wesifazane kanjani hawu namuthi babuza ngento zaNkulunkulu ngikhiphe yonke lento yama efoni ngidumisa uNkulunkulu bese ngifocus kubo ngibatshele umuntu fanele nje ebe ngikhuluma isikhathi eside ngithi mangiqede ngizwa ngi-empty ngoba ngiphakela amandla kaNkulunkulu engulubeni abantu abangafuni ukuphenduka balazi iqiniso bangibuza ngamasibomo ngofuna ukutraina lamandla basifocus yami kuNkulunkulu uthi bheke kubo bese batraina lamandla noma wafakazela umuntu angitshela uNkulunkulu wamfakazela nje umuntu ekubuza nje indaba yokukholwa kudala umfakazelo lokumtshela kodwa lo hlezi ezokubuza into eyodwa basopha uzotraina amandla. Leyo nto mele sixwale ethiwa ukuthi mele sikhole umoya kaNkulunkulu sonke isikhathi singabi ama-demon feeder masikholwe bazalwane lento siqaphele kakhulu ngoba namhlanje abaningi abazali bayakhule bahamba evangelini bathi ukholwa kudala sakholwa thina kodwa sakhule uNkulunkulu akasiphenduli uzophendula kanjani ngoba uyazi ukuthi wakuphendula kunika lamandla uthi busiseka uthi ama-demon azoyimunca yonke into ayiqede lethiwa amahlala emkhulweni simfuna uNkulunkulu uyasifihla uyasivikela uJesu unoma sakulethela isibusisa lethi isibuso vele usuqinile ekukholweni usunamandla masingawa ama-demon feeder bantu abasha namhlanje abani naloko ukuthi angabe demon feeder attitude yami ukukhuluma kwami imicabango yami into engizibuka into engizizwayo mayingabe i-demon feeder ngoba i-demon feeder uzosola ngoba ngale kwethuna awukuphenduka ake sifundise lenkosi lapha uTimotheo wesibili izwe silaziyo chapter 2 verse 19 to 22 sizokhuleka bazalwane emva sizovala kuIsaiah ngizosho masiqedela manje seUTimotheo 2 Timothy chapter 2 verse 19 no 22 akufunde izwi loNkulunkulu lithini verse 19 bese uyajumpa uyofunda verse 22. Amen. uTimotheo ululekwa ukuba abe yibutho elithembekileyo likaKristu isihloko verse 19 nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu lokuthi inkosi yabazi abangabayo nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho konke ukungalungi. Amen. Sime lapha. Nanti uphawu ke lokuthi uJesu uyabazi abangabayo nokuthi oliphatha leli gama lenkosi uJesu uyadeda kukho konke okubi. Manje iBhayibheli umuntu akadede konke okubi ingoba uyazi uNkulunkulu uma uqhubeka kwenza okubi usukholwa nguwe lamandla azoshayeka kuwe uzoba i-demon feeder deda kukho konke okubi noma unabangani dedisa abangani bazokonisa usiphatha wakho kuhle abangani ababadedisa mina baqedha bonke abangani uNkulunkulu empilweni yami namhlanje ngakabi namngani babasusa bazomphazamisa endleleni kaNkulunkulu konke ukungalungi yaqhela kithi ngoba soqhubeka senze ukungalungi bazalwane lamandla kaNkulunkulu azophela empilweni zethu kubhlunga lekwethu basizosilanda ukuthi sawenzani lamandla kaNkulunkulu asinika wona na abaningi abazi nokuthi uNkulunkulu obabizelani ngoba lamandla sebawamoshile vele already kodwa mawufika kuNkulunkulu ukufuna uNkulunkulu uzokunika amandla akukhombise ukuthi yini ofuna umenzele yona agcwalise ngalamandla amandla kaMoya eNgcwele. Kubhlungu bazalana ngoba uJesu ungenayo uMoya eNgcwele asiyena wakhe ibhlungu leyo nto ngoba lamandla nanga sawaqeda
entweni esingasizona ezaNkulunkulu. Namhlanje bazalwane, mina ngangezwe ubuhlungu ngenye imini. Sibiziwe lihlanganisiwe sabafundi sinabavangeli. Sihamba sohlala lapho sohlala khona. Siyofundiswa kafundiswa ke mase seyolala. Inhliziyo ababuhlungu. Hayi abahlungu inhliziyo yami. Ngilindele ukuthi phela sizokhuleka nencindi zenkosi. Nawo 12 sizovuka sikhuleke la. Ngoba phela manje ukula ulali. Ubuthongo nje. Hayi. Awubudla ubuthongo. Masifela lapha lutho ukhuleka. Hawu. Kwakhuleka mina khuleka. Salala. Ngo-12 ngilindile ukuthi sizovuka sikhuleke. Hayi. Kodwa masifika lapha enkonzweni bavutha. Bavutha. Indlela abashuya ngakhona. Kodwa manje ngimangathi, ngathi hayi mhlawumbe ube sikhathele. Ngathi hayi sasake futhi siyolala futhi saphinde futhi siyolala. Bese the same thing. Kizama abahlungu. Mina bazalwa mangakhule uNkulunkulu angikwazi ukushumayela. Kufanele ngikwankwaze nje ngibona nami ngiyazizwa futhi ngithi angeke ngikhona ukwenza lutho. Angeke. Ngoba ngifuni ukudela abantu abazalwana ngokuthakathaka bami. Namhlanje abazalwa baningi bazele enkonzweni bathi noma bafundisa abafaza ngalo moya. Nawe uyazazi uyiphela warrior. Ungene ebandleni uhlale ashumele umfundisi kwele ekhaya usuwiki. Ngoba nomfuzo maphambi kwakhe akakhuleki, akazili ukudla, akamfuni uNkulunkulu, uhleze efitha amadimoni, ufitha amadimoni mayelele. Ayamfitha bese uzoma phambi kwabantwana amakhulu abafaza ngalo moya. Into ezokusiza ungabi demon fitha. Ukuze noma phambi kwakho ungabazi bengakutheleli ngalo moya. Noma kuma bazana phambi kwakho bezofakaza. Ngoba khona abanye phambili abazofakaza. Afike umuntu phambili akhuluma indaba ezinde. Ubonke nokufakaza asithi ufakazana. Kodwa nje uyakhuluma azafaka nengavese ashumayela umuntu. Kanti usathana umsebenzi afaze nomoya. Uyakwazi uyazi uyaba agent kaSana khona. Amen. Wena kodwa ungaboni. Into ozobona ngayo mawulela emaphushweni uphelela abantu uyapheka ebhodweni. Uvuka upheka noma ubona uphethe iplate lokudla yophaka. Umela inomude ole uyophaka. Uthi mama upheka ubona lapho uqoqa amathambo. Uphethe inyama. Ngani bekofana nokudla. Uyidevil oshipa ungazi. Amen. Mawulele lapha bakhipha emzimbeni bawusebenzisa. Those are signs. Mawenzeka lokho kuwe today kala uNkulunkulu Nkosi angifuni usebenze umsathane. Angifuni bathi udevil oshipa. Amen. Angifuni ufitha amadimoni. Laba okwenzeka lokho bathanda kabi uzomela phambili. Ngoba uselusuke masebelele uyabatshala bese khanda shuthi abashiseke nofakazi bazoma phambi kwabantwana baNkulunkulu bonke abangaqinanga bayawe ekholweni ibandla liphakathaka ngenxa yabazalwane. Amen. Siyawe inceza uNkulunkulu ekholweni ngoba abazalwane abamfuni uNkulunkulu baphekela amadimoni ngamandla abo. Lethini iBhayibheli bazala. Lethi iBhayibheli masidede kuko konke okubi. Ngoba bazalwane uzophinda kwi-devilship ungazi. Ukhola kodwa usindisiwe. Umuntu manje elungisa impilo yakhe. Lethini iBhayibheli masifuna lapha ku verse 22. Verse 22. Kepha balekela izinkanuko zobusha ujonge ukulunga nokukholwa nothando nokuthula kanye nabakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Into emane niyenze balekani inkanuko zobusha. Ngoba le inkanuko zobusha zawashaya amandla. Zawadraina empilweni zakho. Balekela inkanuko zobusha. Ngoba ngeke uzibalekele inkanuko zobusha izoqeda. Ethi kanje na ujonga ini? Kepha balekela izinkanuko zobusha ujonge ukulunga nokukholwa nothando nokuthula kanye nabakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Balekela inkalo zobusha
ujonge ukulunga nokuthula kanye nokukholwa nabantu abakhula kwenkosi nenhliziyo ehlambulukile nawe uma ube unenhliziyo ehlambulukile khona weke uzobe idemon feeder letho ahlambuluka hayi kobika siyahlambuluka mahlambuluka udingenze kunokuthi bese lento uyoyishiya ungabusabuyela kuyo funda Isaiah 40 verse 28 ngaku verse 31 izokugcina leli uhlale phansi namhlanje imiqondo ethi ayiguqule ukuthi angeke sisabuyela soba idemon feeder ukuze siyongena ekhaya ezweni nalamandla uNkulunkulu asinike wona simsebenzele ngawo singabi ngamademon feeder empilweni zethu noma usebenze emsebenzini ukukhuluma kwakho nabanye abantu akube nomusa njalo ungakhulumi noma kanjani imicabango yakho njalo mayilunge mayisahluleka hamba ufuna uNkulunkulu inhliziyo yakho mayihlale njalo ibheke uNkulunkulu ungabheki abanye abantu nomuntu enza usubuhlungu khohla nguye bona amademoni athi impilo kafuna ukuyimosha lethini iBhayibheli Isaiah 40 verse isihloko sithi ngubani onjengoNkulunkulu na ubani onjengoNkulunkulu futhi angeke asoza bikho verse 28 awazini awuzwanga na uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba akapheli amandla akakhathali nokuqonda kwakhe akunakuphela yes uNkulunkulu naphakade akakhathali akaphela amandla that's why mase kugcwase ngamandla akhe kule ndlela yokukholwa noma usenekule ngokukhathala awukhathali uyaqhubeka ufuzule uyenza intando kaNkulunkulu ngoba wena uxhumene noNkulunkulu ongaphela amandla ongakhathali kodwa mawuxhumananga naloNkulunkulu uzophela amandla vele ube empty thini vele uconnect kodwa uempty uzuyizwe lento phakathi uthi ngiempty ngoba sawuxhumana nawe lethini iBhayibheli maqhubeka nguye omupha oyethileyo amandla nabongena amandla uyandisa isikhwepha uyena omupha oyethileyo amandla mase uselese wayethile uyena uNkulunkulu ukunika lamandla and ngeke asavesana kunike lamandla obungeke uzuphenduke uze kuye uthathe isinqumo sokuthi angeke ngisakwenza ukungalungi impilo yami ngiyayiguqula manje Nkosi ngicela ukuthi ngibe necovenant nawe ukuthi sengizoshintsha manje angeke ngisaba idemon feeder empilweni yami uzokunika amandla akugcwalise futhi shintsha impilo yakho ngempela ugcwale udleke umsebenzele uNkulunkulu lithini iBhayibheli izinsizwa ziyaphela amandla izinsizwa ezingakholwa ezingena Jesu ziyaphela amandla kuyamangala uzothi ukholwa uphela amandla ekholweni uzwe ukuthi hayi isono singqine kakhulu ngaze ngavela ngihamba ngosifo usidla kanje ngoba izinsizwa zingaphandle esiphela amandla bethoba bona begijima kangaka ngaphandle uzumbona uthi emayekhulu lo muntu beyenye into ngempela kodwa manje usehlala nje engenawo amandla ama-drugs amqedile uphelile ngaphandle kamangaze uthi basusela ekholweni aphela kanjani amandla akuwe uziyongena esonweni osihle uhlale kuzo isona uzufihle nokufihla lamandla kaNkulunkulu engenile kuwe vele bengangenanga kuwa amandla kaNkulunkulu manje angene ngoba ngena lamandla mawuzele uNkulunkulu awusihle isona manje washaya nje lezi zona ezincane lezi emcabango nani ufathi uyahlambuluka uhlale nesona ngoba lamandla akuvumela uhlale nesona insizwa ziyaphela amandla bafethu manje nizeni uJesu nimamukela ukuphelela enhlizweni zenu nimfune nizile ukudla kuyazila ukudla la ekholweni mina ukuyoqala kwami ngoshumayela ngangiphuma ku40 days ngozila ukudla noNkulunkulu ngadli nantambama ngahlala noNkulunkulu ngazila 40 days before ngiqale yoshumeza abantu emgwaqeni ngalungisa ngagcwalisa uNkulunkulu before yoshumayela manje nizile ukudla nizowa la nizoshela phakathi la intombi
uyadanza la shonele ngale wena ubheka ngaphansi ubeka ngenzansi uyabuka lapha namehla akho befela limele uloku ubheka lezi lamantombazana ngoba amandla amongcwele awekho kuwe ulimele vele Nkosi yami. mayingenile amandla kumnandi ukhona lithini iBhayibheli maqhubeka insizwa saphela amandla zikhathale mawusungena amandla amangcwele ekukholweni awukhathale evangeli leqiniso uliphatha noma linjalo ushumele linjalo awulokuthi na awusekufike nje manje ngiyanciphisa cha uliphatha noma linjalo ivangeli awukhathali lithini iBhayibheli nabasha baba nokuwa bayawa abantu abasha uma bengaxhumana noNkulunkulu wena uwa kanjani umuntu omusha uzumqome nje umfana umnika ifone number yakho umnika kanjani umfana ifone number yakho unamandla ngeke akwenzeki ezokushela umfana wakho umnika ifone number yakho Uthi makayenzeni. hawu Amen. mayekhuluma nawe uzuyahleka unojes siyabona ubhala phansi unamandla amangcwele unamanga samele uyogqunywa wena hamba umfana ukhuluma yonke into engasile ngamanyana uyayamkela uyajabulela uyahleka uzufakaze nokufakaza lapho abangani bekhuluma ngamadoda nawe uyafakaza lapho namandla awekho unamanga akawatholi hamba uqala phansi umfuna ukula akugqume akugcwalisa amandla ngeke kwenzeke noma mfana beza kuwe Nkosi yami amantombazane Nkosi yami eshaya ikete encane ekuhlekisa kamnandi ekuhleka eveza incinga ngaphandle aze lengcinga ajoka afaka ngapha amathishu ukuthi siphakame sivele ngaphandle sempungu uma wabhekile nje maka ngitshothi numbers le usana wangilinga nje usanda ukukholwa mayikhamba nje intombazane nje kanjalo nje nami uNkulunkulu ngamazi ngasisina kakhulu uthi mawubhekile nje ibone lenye uthi Nkosi yami bani makathi nje mbangfu nje kancane usukulimele awukakalungi ngoba manje usayithele namandla yaphela yonke leyo nto ngabona usathane lofuna ungishaya angeke ngikwenze lo usathane webazane akesifihle iyenzeka abafana abomantombazane amabele emqondweni ngaphakathi bacabanga izinto eziningi bakude bacabanga izinto ezile uzalala zaqede emqondweni mayifike endlini usiyozilala ngezandla into eyenzekala lethathu amele ngiqoke nomfana uyazi ukuthi umfana ngompela noma engasindanga mayangena namandla intombazane igqoke kahle nje njalo ayikhani ukugqoka kahle njalo ayinqula ayivule nje ayiphenye nje yonke into ifisile lento biyenzeka kimi sengakholwa ngoba namandla sezingeke ngaphumi kimi kodwa sephumula uNkulunkulu wasengisiza bazalwane ngiyakutshela lento ungishiya umfundisi mayishumela ngaphambili umnqunula umfana la ngaphandle umcaba umqondo waguqula uyalimala so uNkulunkulu ngasiza namhlanje asithathe isinqumo sokuthi angifuni ba demon feeder angifuni ukukhona lithini baphinde baqhubeka sizokhuleka kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha thank you Jesus bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bengakhathali bahambe bengaphela amandla abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha noma emashaya ngelimi usathana basuki kuya bathi siyakhuphuka ngamaphiko ngizoya khona noma ngasaseleka angisuki kuJesu noma ngafika inkinga noma ngagula angimyeki uzongiphilisa ngiqhubeke ngephambili Jesus angimyeki oh my God mamethemba uJehova Jesus wena lini ithemba lakho na zihlole sazokhuleka lamandla wena kwawamoshi lamandla na akwamnika usinamandla akho awubheke uhlole ukuthi ngabe noma uphenduka Jesus uthi hayi mina ngiyarepenta njalo kodwa mangathatha isinqumo ukuthi angifuni bayidini idemon feeder usazongifeed usathana usazongifeed thatha isinqumo namhlanje ukuthi Nkosi ngicela baba
angifuni ba demon feeder mina ngifuna ukungena ekhaya ezulwini nami ngifuna ukwathola lamandla amasha ngiyasibona endlini yami okhola ngiphelela amandla kimi ehlile Nkosi ngiyazizwa ngiempty bengicela phinde futhi ungithulula amandla amasha awuthi mayingena lamandla kimi ngisabheke emuva ngiqhubeke siye phambili Nkosi sizokhuleka namhlanje egameni lika Jesu angeke ngibize umuntu ezela ngaphambili kodwa ilona lozo zicover noNkulunkulu athi Nkosi namhlanje ngicela ungiphathe isinqumo angifuni ba demon feeder noma ngayiphi indlela empilweni yami angifuni ba demon feeder sengicela namhlanje ungixwase ngamandla amasha ngibile khalese empilweni yami yokukholwa ngimfidile isithele ngemicabango yami ngimfidile isithele ngokukhuluma kwami ngimfidile isithele ngento engizizwa zahlala enhlizweni zasenyanyeza ngimfidile ngamagqubu ngimfidile ngathi juti yami usathane ngimfidile nge-iPhone phone ngokubuka ama TV osupporta imisebenzi kaSathane ngimfidile Nkosi namhlanje ngicela ugcwalise sibona sime ngenyawo sikhuleke egameni lika Jesu sesiyakhuleka ilona lo bazalwane sizoguqa sekuNkulunkulu inkosi ngicela ungigcwalise namhlanje ngabe demon feeder ngize ngifunele kuwe embusweni wakho Nkosi angifuni ngolahlwa ake sikhuleke siguqa sekuNkulunkulu egameni lika